La baleli balapha ke kumzimkhani Khanimali TV namhlanje sinodokotela uDlamini phansi kwaNongoma uma udokotela uDlamini umfana waphansi le kwelika Bhejane phuma esiqweni kade bekuvalele dokotela uyaphila baba. Ngiyaphila Mr. Kleswa. Unjani wena? Cha baba nathi siyaphila le kwakhetha amabhaca emzimkhulu baba. Ngiyajabula baba kuyintokozo ukuba nawe sithi asikihambele dokotela siza ukuthi uzizwa kanjani. Naku sihlele emanzini kokuqala emlandweni upresident wase South Africa lapho kufanele athathwe awuphonzwe ekhulukuthu udokotela kungathini ukuphawula kwakhe. Hayi bethu mina ngabe banaki corona bamenzana uZuma banaki corona le. Ubani owafa owaboshwa kufa abantu eMarikana bebulala abantu. So abamuzubhedela uZuma laba abantu ngisho le mali lokuthiwa wayidla na yonke lento yenzeka nezikhali vele imali isuke ingezokufika kithi ngibuka abantu nabetoyitoya kudliwe imali badle 500 billion njengamanje ngabe banyaka amacala ababophana kubathethelana bathethelana bakhohle uZuma ubusile akaze hlupheke kanje akaze ubone amafutha e100 nemali ubusa uZuma akaze ukubona ukugula okungako kungapheli kwafika ibhola uZuma ivalile kude kwafika uPholoni yonke lento wavala uPholoni esitolo ukuthi abadayiswe kwafika yonke into uZuma belivikela izwe asazi nohulumeni okhona ukuthi ucabangani ngoba sho ukuthi abantu abacabangela icabangela yena nalabahleli nabo so uZuma bona mangabe befuna ukubona kuchitheka igazi la eSouth Africa abahambe bombona uZuma ngoba even nami nje ngamfela uZuma ngoba akaze hlupheke kanje abaze behlupheke kanje abantu ubunene wabona ukuthi usiza abantu amathenda abantu abamnyama atholakala ngoZuma ukwakhiwa kwezindlu uthola ngoZuma imigwaqo egcwele uZuma izindle ezikhona uZuma impesheni nani ama disability grant nama foster care grant yonke leyo nto leyo uZuma namhla kaselulu sekufanele nje eyobhalejele inonsense le Baba ngikuzwa kahle baba iyawenza umqondo baba kodwa ke asazi baba uzizwa kanjani baba ngaphela insuku zihamba baba naku usuku baba lwesibili namhlanje sekuselwe insuku ezintathu baba ngizobala izinto eziwu3 uma ngabe kungaboshwanga abantu abaningi bakhona abazofa whether abantu noma amaphoyisa noma wobani ngoba ekugcineni lezi zinto ezokwenza whether uhulumeni ucabangela amaphoyisa noma amasosha azobe wathumile abantu abazobe belapha bayidelile abaningi abazi uZuma ukuthi bathusipho ababekaphi so kufanele kulindele izinto eziwu3 ukuthi ngenzeka kufa amaphoyisa noma kufa abantu abazobe bekhona noma kube khona abalimalayo baphinde baboshwe kulezi zinto eziwu3 nami ngeke ngize ngivume uZuma ukuthi uyaboshwa kubethiwa nginamandla enginawo bengalwa ngayo yonke indlela ukuthi uZuma ngaboshwa ngoba baningi benza ukugebengu ukuthi Clerk uboshwa nini baba ngikuzwa kahle uma ngase uthole nje ithuba baba lokuthi ube ijaji baba isiphi isinqumo obongasikipha kulendaba no bengizothi mina akuhlalwe phansi kukhulunywe kubukiswane kahle ngoba okungenzeka ukuthi la ANC kunabantu abathunywa belungu ukuthi abazobulala ANC uma ngabe uZuma engaboshwa namhlanje lizobe likuphi iqembu leANC ngoba bangaka abantu abazoyivotela iANC uhulumeni wethu usiphethe uRamaphosa akakhuluma iqiniso ukuthi ukuliphi side if ukuthi yena weza ukuzodestroy South Africa akaphumele bala asikho isikhathi sokuncengana baba ngabe uyibonile le video lapho umongameli wethu obusayo upresident Cyril Ramaphosa efumbaphiswa envelope baba omunye umlungu baba uthini mawubona lesa sithombe mase kunalesimo baba ngayibona le envelope le ikhishwe ifake eboxini nanokuthi nje upresident wethu aka-discuss nabantu izinto mazenzeka kumanje uvala ama-restaurant wavala yonke into laba abantu abayiphilisa ngama-restaurant thina esihamba siyodla ema-restaurant sikhipha ama-tip sinika abantu namhlanje bazolala bedleni nabantu bekumele yena ongcono ahlale phansi athi ngcono in 3 days ngizovala kodwa akube nehlelo lasema-restaurant ukuthi labantu abasebenza ema-restaurant ongcono nasema-tops nayokudayisa khona utshwala akube khona imali thizeni encane abazoyithola bakwazi ukuphilisa iy'ngane zabo yena uyavala vele unihamba imoto ze-state udle ukudla kwe-state uhlala endaweni ye-state unemali yabo-McDonald no-Nando's abantu laba angabacabangeli-ke bangabantu abalala bengahlili kuthiwa i-corona nawe le corona wayibeyibona ize bengayiboni bazoyivikela kanjani yini edathi beyibone emayiza bengayiboni ukuthi izovikelwa kanjani cha baba dokotela Dlamini baba ngiyakuzwa baba kodwa akangichazeli ngoba phela kuthiwa sanitizer ino 70% we-alcohol baba kungani uyawenza nomqondo ukuthi kuvala utshwala baba
Ayi mina ngi-understand into ye-sanitizer sike izandla ngensipho nje. I-sanitizer nje yesena ifana nalento yemask le. Hayi naleyo kuyomjovo lofakwayo angifuni mina. Ngamanye ngibulawa i-corona ngifuna emjovo mina. Ngi-right nje ngiyimi ngoba sofaka umjovo bangabantu abafike ngoJanuary noDecember. Bangabantu abadala abafile. Zulu mangabe ningaboni namhlanje size sakithi Maxhosa Mapedi maZulu nonke niyobona kudala mina ngifune sifonyo mina angifune mask le yafakwayo angifune sanitizer mangicula izandla zami ngigeza izandla mangigula ngiyagquma ngiyaphalaza ngiyachatha mangabe kufanele kucaca ukuthi sizofa mathiwa sifake le vaccine yakhona ngcono ngife ngibulawe corona qale nini usicabangela thina upresident qale nini ucabangela abantu abamnyama qale nini baba ngoba isihloko sisodwa ngendaba kaNxamalala baba asike kwelijikayo uzizwa kanjani baba ngesithembu samakhosikazi baba nokuthi uzizwa kanjani baba mangabe ukuthi sizoqhubeka no level 4 indaba yesithembu ke samakhosikazi angifuni nokuyikhuluma abantu besifazane sibahlupha singawani gender based violence mase siba uthuke yayabuza inkuzo embili esibayeni sodwa abamzuku sidakelwa bona besitshela ukuthi kuzoba khona isithembu sabantu besimama umuntu wesimama udaliwe ivelu yakhe icishe ifane neyemoto endoda icishe ifane neyomuzi mayeke athola ingane yashintsha indlela ade yathola esibili yashintsha indlela ade noma ngabe umuntu onengane wesifazane eziwu5 ubeke wesilisa eziwu10 uthi kuphi umehluko lo indlela abadalwe ngayo so abantu abangajabulela isithembu sabantu besimame bethi hayi soba namadoda angathu ekugcineni bazohlupheka ekugcineni imizimba yabo iwiki uma ngabe ulala nomuntu osilisa ulala nabantu besilisa abaningi isikhathi esisodwa umzimba wakho uyashayeka so angifuni ukuyikhuluma leyo mangabe ukuthi eParliament kukhona into abani bazovuma lo mthetho kodwa makhona amadoda ngabe ivume lo mthetho 1 2 kulega level 4 angifuni ukuyikhuluma mina uhulumeni waseSouth Africa necabinet kapresident ayibacabangela abantu into ebalulekile ukucabangela abantu then uhulumeni waseSouth Africa angayenzi mayethena immediate effect uthatha isinqumo without ukubonisana nabantu bekufanele ngabe kuba neplatform ukuboniswana nabantu hayi ukuthi upresident necabinet yakhe sebehlakanipha ukwedlula bonke abantu basemhlabeni ijazi ethi nje bona babe nenhlahla yokuba semandleni babo president kodwa mangathiwa khulunywa ngomqondo ecabangayo hayi indaba yabisisakile baba njenganomuntu oyinyanga baba sesizoliphetha uhlelo lapha kuMzimkhulu Khalimali TV uzizwa kanjani baba uma ngathiwa ungakhulumela inyanga zonke umhlaba wonke baba iluphi imiyalezo ongafusa ukuphosa kumongameli baba njengoba sekunemgomo eminingi engathi angikwazi nokusebenza baba sike saba nemeeting kuZoom naye ubaba uSihle uzikalala undunankulu wakwaZulu walapha yena esibika kuye saba nemeeting naye siyabelapha bendawo ngicela ngibese u10 abafuni ukuthatha izinto eziqhamuka nathi thina la ngoba icorona isibusiness they running business manje babuka ukuthi uma ngabe singafika thina namakhambi sizokwazi ukusiza abantu so abafuni ukuthatha into abayaziyo ukuye Cuba nje so emeetingini esasinazo sikhulumela ukuthi basitshela ukuthi imithi yesintu ayichekiwe ngani omkhulu babe kuphi bona bekhulu nabo bakhula ngakho ukuthi besebenzisa izinto zesizulu so abafuni ukuthatha izinto zethu thina belaphi bendabuko baba ngiyawuzwa baba umbono wakho ukhaliphile baba okugcina sesiliphetha uhlelo ngabe baba uzizwa kanjani baba ngokuthi imali zakho njengoba uyinyanga unomndeni usebank unemoto eyikhokhayo ngabe ubona ngathi uphephile likhona nekusasa baba lengane zakho mawubuka baba umcebo wakho ngabe uphephile baba isimo masinjena ayikho into engayisho etheni ngoba uhulumeni waseSouth Africa bayicabangela bona bodwa namathende lababanikana bodwa abantu ababacabangeli okuyibona abantu ongabe beza phambili bekumele ngabe abantu mabethi kufuneke bavote laba bangasebenzi bathi afike ethi umuntu uzongena ushaya door to door abangasebenzi babanika ama-CV ethi uyakhuluma ethi hayi into ngikhuluma nayi CV ngoba mase beqasha baqashana izihlobo uqashana ingane ekhansela ingane kabani behambe ngemonto eziphezulu ababacabangela abantu so vele imali zethu ayiphephile nathi asiphephile kunamhlanje kuqalile ukudala uma ungakhumbula kube kakhulu nesimo lapha besifazane ebebeshawa khona behlukunyezwa abantu besilisa yini indaba indlala ngoba lithi umuntu esifazane elambile ubona wena useless bese eyithola esejola nomunye umuntu bese wena uyambamba uthi uyajola leliswe lapha abaqala khona ukuthi bahlukumezeke uma ngabe indoda ingakwazi ukuprovide ekhaya
izinto ezidinga ukuprovide ingane esikoleni ayikwazi indoda ukuhambisa ingane esikoleni ukudla zonke idingo ezisekhaya indoda iyehlelwa isithunzi because ayisakwazi ukuprovide so ke uhulumeni waseSouth Africa ucabangela yena akacabangela abantu baba kusinda kuyehlela dokotela sizwile ukuthi uyabambisana kakhulu namaciko ama-artist omaskandi osomasaya nabanye baba ngabe njengoba uxhumana nabo baba iyiphi inselelo oyizwayo ngabo noma ikuphi okubona ngathi kuyamosheka ngwanama-event avaliwe kuvalekile nje konke kodwa uMcDonald baba noNandos bayasebenza baba angazi ukuthi ucabangani ngalokho baba angithi lento engishoyo ukuthi uhulumeni waseSouth Africa ucabangela yena abantu abama-artist wonke amajanja balambile kunalokho bathi bevala umgwaqo lapha bagijima ababoshwa baduthulwa kwabayinqaba baneyingane laba bantu baneyimoto ezikhokhayo banemizi abanye badlela imizi abanye balahlekelwe izinto eziningi uhulumeni akacabangi lokho into ayicabangayo nje imali yama-vaccine 500 billion ibhillion lilodwa emalini leyo engathiwa manje ayisekho so ke angifuni nje nokuyikhuluma ama-artist athola imali ngokuqashwa ama-CD awathenga ama-CD adayisa lapha emakethe nama-USB bekhithima nama-USB namakhophi yonke leyo nto leyo so uhulumeni waseSouth Africa akabacabangela abantu bazogijima bethi asivote befune wona ama-artist mase bekhankasa befune nama-artist ezoperforma kodwa njengamanje abazi ukuthi ama-artist alala edlini abazi ukuthi agqokani abazi ukuthi imoto akhokhela ngani anemizi akhokhela ngani so nje angifuni nakuyikhuluma leyo uhulumeni waseSouth Africa bonke uhulumeni ayikho into abayicabangayo beyicabangela ama-artist ayasafarisha ngendlela eyisimanga awakwazi ukuphuma ahamba ayosebenza ngaphandle izwe livaliwe uhulumeni uthadlana ama-artist njengamanje nje uthadlana mangabe ukuthi bona ngoba phela bona imoto zabo iduma ekuseni emini ntambama imoto yabo mayimile vele mabefika egarage bayaswapha banokudla abakutholayo free banezindlu abahlala kuzo free bayagadwa banayo yonke into abayifunayo that's why bengakuzweli funa abe babeka abantu phambili ukuthi amaciko iwona alanda abantu ukuthi abekhona mase bekhankasa kodwa abakubheki lokho baba kusinda kuyehlela baba uzizwa kanjani baba ngokuthi uhlabe nawe ulawule naku upresident wethu lahlele iPad yakhe awufisi baba ukuphonsa umyalezo kulo yokwenzeka baba iphutha wayithatha azama ukuthi asitholisele baba yikho nje avalize ngoba lahleka iPad baba sibonge kakhulu balalelisi Mzimkalimali TV sithemba sobuya ngokulandela ngokuzayo nisilandele nalapha ku YouTube siyabonga senkandla la siyakhona uzuma thina bafuthu namanje ngisasho akaze silambe kanje thina uzume ebusa akaze sihlupheke kanje uzume ebusa lokho ngingakusho ngisho phambi kwakho namaphosa phambi kwami ngimtshela ukuthi akaze abantu baxakeke ngalendlela le ukuba uzume bese upresident kufika icorona wayengeke akhipha ibhanulo la abantu abagulayo le besiwe lePulukwane wayengeke leyo nto uzume wayothi abantu abangali bavaleleke khona ngabe namhlanje ivulelekile abantu abaningi baza abantu abalahlelwe umsebenzi oMercedes bavaliwe 240 if I'm not mistaken abantu abadilizo kwaMercedes ku-RBM kuzo zonke iy'nkampani baningi abantu abadiliziwe bese lindele ukuthi ubugebengu buzoba phansi izinga lobugebengu ngalizelehle ngalizelehle sithande ekhala engakhali ethande njani ngalizelehle baba sosika nje lijikayo baba ngoba ngiyabona baba uhlelo lwethu ngathi lumnandi uma ubuka baba i-SAA nje aseyidayisiwe baba uzizwa kanjani baba ngoba nakuvaliwe kodwa sekukhulunyiwe kwathiwa seyidayisiwe impela no-Eskom baba bathi ama-shares bawathatha baba we Mr. Keswa mina angifuni ukukhuluma into ekude nami yabona imali edliwa lapha eParliament thina esiwilowa level afune ukuze nikhulume nje imali idliwe kwenzakala vele niseningenize niyithole ngisho isente yabo so angifuni ukukhuluma into ekude into engakhuluma ngayo mina ukuthi abantu bayawathenga ama-product ami ngoba iwona ngiphilisa ama-product ami imiqasho yami iyona engiphilisayo iy'mbuzi ney'nkomo lemakhaya izona ezingiphilisayo so lena nje yokudliwa kweyimali nani angifuni nakuyikhuluma ngoba vele u-SAA ngoba usudayisiwe nje banamadila banawo bona bebodwa kuyimanje kufuneka ngabe kuvula ama-factory la eSouth Africa whether kwakhiwe iy'cathulo whether kuba namadela abantu abamnyama whether kwakhiwe impahla kodwa yonke into even ama-charger layo sachaja ngawo yonke into ibhala ukuthi made in China into mayathi made in China ufune wazi ukuthi ngonyaka uzoyithenga ka-20 maye yasho njalo uyithenga ka-20 kodwa into yakhiwe eSouth Africa buka nje isikibha lesokuthiwa
yabona isikibha lesi sakwa Brentwood ungasithenga namhlanje ungasigqoka 5 years singabi kodwa esasithenga esikode China siyokutshela ukuthi hayi ngizokhala manje uzosigqoke kabili kathathu so angazi mina yini lena elandelwa kangaka eChina abantu base South Africa yonke into iodwe China yonke amathawulo okugeza odwe India yini kungavulwa la kuthathwe le mali lena ezisetshenziswayo nemali zeyibonelelo lezi kuvula ama-factory kuvula ama-companies kwakhiwa ama-jacket la eSouth Africa kwakhiwa ujini la eSouth Africa yonke into yakhi ama-charger akhiwe la yonke into yakhiwe la eSouth Africa bese kuqashwa abantu beode lapha bedayise umnotho urande la eSouth Africa always thina nje funeka sihambe sebamanye amazwe. Ayi baba uqinisile ngoba khona nokunye okuplastic baba ukusebenzisa kubeka kodwa bese kuphelile baba nako kubhalwe made in China baba konke uyabona Ramaphosa Cyril Ramaphosa engifuna ukutshela khona mnumzane bathi president yebo ngoba usiphethe kodwa ngumnumzane omnyama 5 years 10 yakho phume nabo thabumbheki bahleli baphuma akaze sibe kuphilele impilo esiphilayo shintshani indlela yokufunda ngeke ukuthi umuntu angahlala 25 years edeskini nimtshela ngetheory iphepha nepeni kodwa ingane yaseChina mayina 5 years ifundisa ukwakha ifoni mayithi 11 years 12 years kuyimanje sigijimela uphatha amafoni abezala asaphathayo oma S21 oma iPhone 12 ingane yaseChina ithi mayina 11 12 isiyakwazi ukukhanda ifoni nina la eSouth Africa nihlulwa yini umuntu umayiqala high school ukuthi enze theory enze practical yingoba vele sicindezelekile kodwa sithi sikhululekile ayikho into esikhululekile thina uma ngabe nithi ninasikhululekile akwenziwe njengaphela ingane mayiqala ithi high school ibe nama period awu3 7 hours ingane spend schooling iyofuna netheory mayiphuma lapho iphuma ngathi isidomo into ongayazi odokotela nibalanda eCuba kodwa sinodokotela abaqualified la ama-engineer nalanda le kude kodwa sinama-engineer yakhona la yini indaba afunda itheory ipractical awayifundanga so mina mangathiwa ngithola ithuba lokuba president kanye ngingashintsha method yokufunda ngithi umuntu uma esikoleni ungena ngo-past 7 past 8 past 9 past 10 3 hours uyaphuma past 11 past 12 past 1 past 2 uyofunda ipractical mayifuna ukudila ngenjini yemoto lo 3 hours uspend nemoto mayifuna ukwakha indlu lo 3 hours uspenda ekwenzeni ifoundation ukuthatha ama-measurement mayifuna ukwenza icarpentry udila no-ceiling board udila namakhabethe mayithena ngifuna ukwenza i-construction uye emgwaqeni kuyosurveya lapha uthatha imishini le uyakala ukuthi kwenziwa kanje Mozambique baba uyabo manje sengathi thina kuyimanje kugcwele abantu bokufika la mangathi awubize iy'ngane ezalwa ngabantu bokufika bayishiya zingagcwala imabhidi egoli ingagcwala isoccer city zizikapake ngaphandle obaba bazabaziwa bafike bayizala bayishiya into edala ukuthi nosisi bephethe sebelala nabantu bokufika yindlala ubani ongaphila ngo400 ulumnika isibonelelo ubani wathenga imoto ngemali esibonelelo ubani nomuzi ngemali esibonelelo kwaziwa neplan yokuthi abantu sobasebenza kanjani imiqondo yabo sobalimaza kanjani imiqondo yabo kwathiwa sibanika imali esibonelelo bajabulela ukuthi balala bedlile kodwa ekugcineni abantu abalimalayo yibona kuyimanje kunemishado lena eyenziwayo imishado emikhulu ukhazimula umshado umuntu ajabulisa abantu akhohle ukuyijabulisa yena uma ngabe ushada fune wazi ukuthi unemali at least 100,000 ohlele ebhenki ushada umshado omncane ngoba ekugcineni ujabulisa abantu lo 1 day noma lo 2 days wena usala ulambile unkosikazi ke mayiselamba eswini khona lapha azophaka khona laba bazomphakela eswini yena uzophaka kwenye indawo yini indaba ulambile uma ngabe siganwa sigijimela ama-decoration abizayo sigijimela imingcwabo ebizayo what is the use of all that baba uzwala kathi awusaneme baba ukuphila kulelizwe baba ngabe iziphi izinto ezisemqoka baba ofisa ukuphonsa nje umyalezo kakhulu uhulumeni wethu baba hayi akhuluma Ramaphosa baba akukho okunye ofisa ukusho ngaphandle kwalokho baba ya engifisa ukusho ukuthi arevise i-decision ethathiwe ngendaba yokuthi uZuma ahamba yoboshwa ayilungisa ayikho umuntu ongenayo amaphutha nayo president unayo amaphutha no minister bakhona lapha banayo amaphutha wonke umuntu unamaphutha akhe so umuntu mangabe nephutha ufuna ehlale phansi likhulunywe akusho ukuthi ingane emayonini uyayishaya uyilahlelele but uyayishaya uyibuyise ekhaya so arevise indaba ye-decision abayithathile ukuthi uZuma ahamba yoboshwa ngoba nakudelela umthetho wenkantolo otherwise kuyochitheka igazi ngiyosho into ngasho sho mina mzimkhani mami
balaleli beMzimkalimali TV, siyabonga kakhulu ukuthi nisilalele. Sibuye nodaba laseNkandla njalo solo senza ama-update. Umongameli wethu uPresident Gedleyihlekisa Zuma kanye noPresident wethu Cyril Ramaphosa bekufanele bahlale phansi ba resolve lolu daba. Sibonga kakhulu emakhaya.